Lithi izwi laNkulunkulu wayebabuza nje umbuzo, wayeyobuza nje umbuzo wodwa. Oh, yes, Lord. Ukuthi ngabe uye loyo noma siphinde silinde. Hayi Jesu. Ozayo. Hayi Nkosi yami. Alibonge igama lenkosi. Jesus. Ngabe uwe Jesu noma siphinde silinde. Hayi Oh, Jesus. Hey, Jesu. Ngegama lika Jesu. Jesus. Yes. Waphendula uJesu. Jesus. Akasho uJesu ukuthi yimi uJesu. Oh Jesus. Uthi hambani nitshele uJohane Hayi. ukuthi impumputhe ziyabona, Hallelujah. iy'shosha ziyasukuma, Jesus. iy'thuni ziyezwa, Hallelujah. Nkosi yami. abafileyo bayavuswa. Jesus. Ngegama likaJesu. Jesus. Hayi. Alibongwe igama likaJesu. Jesus. Oh Jesu. Sisuka la sisuka khona. Oh Jesus. Size nomlayezo. Jesus. Ukuthi uma umuntu afika kuJesu, Jesus. iy'mpumputhe ziyabona, Hallelujah. iy'shosha ziyasukuma, Jesus. iy'thuni ziyezwa, abafileyo bayavuswa, Jesus. abathunjiwe bayakhululwa. Jesus. Ngegama likaJesu. Jesus. Oh Jesus. Hallelujah. Jesus. Jesus. Lord. Ah Jesu. You know ukuthi abantu ababoshiwe akusibo abasejele kuphela. Oh Jesus. Ungacabanga ukuthi umuntu oyisigqila oboshiwe umuntu osewesivile. Oh Jesus. Kuyenzeka umuntu abe yisiboshwa ahlale endlini enhle Jesus. edrive i-Mercedes Benz Oh Jesu. edla akuthandayo Jesus. kodwa oboshwe isono ngoba isono sinamandla Oh Jesus. akubopha ukuphila komuntu. Jesus. Yini indoda ekwazi ukukhulula abantu Oh Jesus. ezonweni zayo? Jesus. Gama layo nguJesu. Oh Jesus. Jesus. Oh my God. Uma ufunda uJohane chapter 19 Hallelujah. Oh Jesus. uqale verse 1 Ah Jesu. lithi izwi laNkulunkulu kunendoda Oh yes. ogama layo uZakewu. Jesus. Uma limdescribe Yes. lithi ngokwesidumbu wayemfishane Oh Jesus. ecebile. Jesus. Lithi izwi laNkulunkulu ngelinye ilanga uZakewu wezwa. Yeah. Sikhuluma ngendoda ecebile la. Jesus. Wazi ukuthi kuzodlula uJesu ngakuleyo ndawo. Jesus. Lithi iBhayibheli uJesu wayelandelwa isixuku esiningi ngenxa ye-height yakhe. uZakewu wayengakwazi ukumbona uJesu. Jesus. Wenza amaminzi, wenza imizamo yokuthi ambone. Yes. Lithi izwi laNkulunkulu uZakewu wagibela esihlahleni. Oh Jesus. Alibongwe igama lenkosi. Oh Jesus. my God. Uma efika uJesu ambona wathi, Zakewu, shesha wehle, ngokuba namhlanje insindiso ifikile endlini yakho. Abantu bamangala bathi ungenisa kanjani endlini yomuntu oyisoni? Wathi indodana yomuntu Yebo. ayizelanga abalungileyo, Jesus. kwathi izofuna nokusindisa Jesus. okulahlekileyo. Hayi. Ngoba khona abantu abaphila belahlekelene nomenzi wabo. Namhlanje sizothi khumbula umdali wakho. Jesus. Hayi Nkosi yami. Jesus. Abathi ngemlomo yabo asisathokozi. Oh Jesu. We no longer enjoy to live. Ngokuba ubusuku nemini they are in pain. Oh, Jesus. A deep pain. Jesus. Oh, yes, Lord. Alibonge igama likaJesu. Jesus. Nkosi yami. Kodwa wena okhona Oh, yes, Lord. namhlanje unethuba Oh Jesus. lokubuyisela impilo yakho kuJesu. Hallelujah. Namhlanje uJesu ufikile. Yes. Jesus. Uzokhulula abathunjiwe Oh, yes. endaweni yakaphila. Oh, Jesus. Ngegama likaJesu. Hallelujah. Jesus. Oh Kuba Jesus. nonkosikazi ekusiza la. My God. Jesus. Alibonge igama likaJesu. Hallelujah. Thank you. Jesus. Namhlanje sizo-introduce uJesu Yes. Jesus. endaweni yakaphila okhululayo. Hallelujah. Ongafiki nje njengokufika kwesivakashi. Nkosi yami. Esifika sizokubona sihambe. Hallelujah. Sikushilo njalo. Jesus. Ngiyakuthembisa Ah Nkosi yami. umuza kuJesu. Oh Jesus. Once you decide to come to Jesus, Yes. your life will never be the same again. Amen. Hallelujah. Abeza kuye Yeah. bathola ukuphila. Yes. Baphile enyameni, baphile emoyeni. Yes. Hallelujah. Ngoba uJesu njalo. Yes, Lord. Emhlabeni sinodokotela abafundile, abanye bathunyelwe eCuba. Jesus. Baspecialize nje ngokudila nenyama. Hallelujah. Noma ungeza umphefumulo wakho uhlakazekile, Jesus. ngeke bakwazi ukuwurestora. Jesus. Hallelujah. Abakwazi ukusiza umphefumulo ngoba umuntu uyagula nasenyameni aphinde agule nasemphefumulweni. Oh Jesu. Lezi zinto zihamba zowu-two. Alibonge igama likaJesu. Amen. Hallelujah. Oh Jesus. Namhlanje ngeke sibe bade, Oh Jesu. kodwa siletha umlayezo Yeah. endaweni ekwaphini. Thank you Jesus. Nangu Jesu Yes. okhulula abantu Jesu. ezonweni zabo. Oh, yes, Jesus. Nkosi yami. Ah Nkosi yami. Nangu Jesu. Jesus. Nangu Jesu. Jesus, Jesus. Nangu Jesu. Hallelujah. Nkosi yami. Kade ngicabanga ngithi ubusisi umuntu ozwa ngoJesu lungakafiki usuku lokufa, Nkosi yami. aresponde kuJesu lungakafiki usuku lokufa. Oh my God. Lezi zinto ziyajahana. Hey Nkosi yami. Omdlamini, ziyajahana lezi zinto. Oh, Jesus. Ukufa kujaha ukufika umuntu engakafiki kuJesu. Oh, Nkosi yami. Yami. Hayi Jesu. Umuntu ophila emhlabeni ubangwa izinto ezimbili. Oh, Hayi bo. Ubangwa abantu ababili. Hey, Jesu. Hayi uJesu ngala noSathane. Jesu. Kudla ngokuthi wena Nkosi yami. ukhetha bani. Jesus. Haleluya. Oh my God. Kuthiwa indoda iphila ngey'nqumo zayo. Kudla ngokuthi ukhethe kanjani. Ah Nkosi yami. Uyazazi ukhethe kanjani, noma ungangasho ngomlomo, kodwa impilo oyiphilayo Yebo. iyasitshela ukuthi ukhethe kanjani. Nkosi Jesu. Noma ungangabatshela abantu, kodwa uyayazi impilo oyiphilayo Yebo. iyasho ukuthi ukhethe kanjani. Jesus. Nonembeza wakho Ah Nkosi. uyasho ukuthi wena ukhethe kanjani. Hayi Jesu. Oh my God. Nangu Jesu. Oh yes Lord. Sesiyathandaza. Oh Jesus. Siyayivala inkonzo, sesiye emakhaya. Sizothi nangu uJesu. Yes. Uma ufika kuye uyakhululwa. Oh, yes, Lord. Noma ngabe uboshwe yini uyakhululwa. Jesus, Jesus. Oh, Ufika ulaliswa kwengane encane. Hey, oh Jesus. Noma ngakuthiwa ubungalala ebusuku. Jesus. Namhlanje uzolala ungaphaphami. Hey, Nkosi Jesu. Awu Alibongwe igama likaJesu. Hallelujah. Ngoba kufika uJesu empilweni yakho. Oh my Father Asivale God. amehlo sesiyathandaza. Oh my Father God. Sesiyavala, Oh sesiyathandaza. my Jesus. Sesiya emakhaya. Hallelujah. Amen. Jesus. Cela uzosithandazela. Oh thank you Jesus. Sesiyathandaza. Hallelujah. Thank you, Jesus. Ekubiza wena moni ethiwo sakuye akuthethelele izono. Sesithandaza. Oh Jesus. Nangu Jesu ntambama. Oh my God. Hey, what an appointment. Oh Jesus. Omunye bethu uyeza nje. Ngoba kumnandi kuba setendeni. Oh, Jesus. Not knowing ukuthi appointment yanamhlanje. Oh, Jesus, Jesus. What a divine appointment. Hallelujah. uJesu ufike qathatha. My Jesus. Esengenxa yakho. Esengenxa yakho. Oh, Jesus. Wake wafika uJesu ngasemfuleni othile eSamaria. Jesus. Elithi iBhayibheli wafika kukhona wesifazane ozokukha amanzi emfuleni. Hallelujah. Wathi mama wesifazane awuphuzise. Jesus. Uthi lo wesifazane hawu njengoba ungumJuda wena. UmJuda nomSamariya uyazi ukuthi akudlelani. Uthi uJesu kube bewazi. Ntambama sizo-introduce kuJesu. Oh, yes. Ukube bewazi Oh, Jesus. ukuthi i-appointment yanamhlanje. Oh, yes. uJesu uqobo lwakho usiyisekela. Oh, Jesus. What an appointment. Oh, Jesus. Izimpumputhe ziyabona. Jesus. Abangahambi bayahamba. Jesus. Abangezwa bayezwa. Hallelujah. Ithini le nto? Jesus. Every situation, Hallelujah. all circumstances, Jesus. ayamlalela uJesu. Jesus. Nasiphi isimo? Jesus. Oh, Jesus. Come to Jesus. Hallelujah. Omunye akakwazi nokulala ebusuku. Kodwa nangu uJesu. Oh, Jesus. Okwazi ukuqeda namaphupho amabi. Okwazi ukususa nezinto ezihlupha ebusuku. Hallelujah. Okwazi ukususa isono esithandela kangaka kumuntu. Abantu abafuna ukuyeka isono. And angeke bakwazi ukuyeka vele uJesu engakangeni. uJesu uyamukelwa. Angene ngaphakathi. Asuse izono. Maqeda asenzele umsebenzi umuntu. Khona yini umuntu singabanganga msiko othi Jesu ngidinga ukunikela impilo yami kuwe manje. Phakamisa isandla sakho lapho ukhona. Bekuyi-appointment yakho leya namhlanje. Ungesabi, siphakamise kakhulu, siphakamise kakhulu. God bless you, my brother. Ah, ngibona insizwa ivile emuva sebukela uJesu ntambama. Akubona ukulima lo benbenza abafana bakithi, akubona ukuphukuphuku lo. Lithi iBhayibheli ivangeli libabula kwababhubhayo, kodwa kulabo abasindiswayo lingamandla kaNkulunkulu. Namhlanje nimukela amandla. Can you please stand up? Jesus. My sister as well, God bless you. Stand up in the name of Jesus. Jesus. Our Father.